everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ngibuyile ke nomkhokha but ke namhlanje sikhuluma ngoma mzobe kodwa ke sikhuluma ngesambane. Kwase ngazi sike amatafula aseqala ukushintsha ke manje izinto zishintshile empilweni kaMlungisi obizwa ngokuthi ke isambane. Trying to reconcile with his brother uSiphamandla and the Mthembu family imenze yabona izinto ngelinyihlo. Usekwazi nokubonga utshwala ke athi ke akufundweni iBhayibheli. But ke noma kunjalo ama results ezenzo zakhe ethempelini lenkosi aseqala ke ukuthela izithelo. Today isambane sizofika kungekho noyedwa umJudiya esontweni. Kuye uMlungisi kanye ke nokaMaphalala. Ayisekho kwamali ke manje uzoqala futhi ngokuthuka uSiphamandla ngokuthi ke unamalunga amaningi ePietermaritzburg lapho ke yena akasenamuntu. Amathiyeza aveza ukuthi ke uzophinda asusa uSiphamandla ePietermaritzburg amshonise eGoli ePhosphorus and uSiphamandla will continue to humble himself and respect his brother. Athethise ke noManzimande obonakala ke engayizwa kahle indaba yokuthi ke uMlungisi ucontrola ke uSiphamandla. So ke uSiphamandla uzophinda amthethisa uma wakhe amkhole into order ukuthi yekela uMlungisi. Kodwa ke this time guys ngazuthi ke noMthembu uzophenduphenduka ke emathuneni naye ukhathele ilengane kaMamzobe. uMlungisi will have a disturbing dream as a result of uMthembu asking him a very hard question and he will finally realize that playing with fire is dangerous. Yabona ke guys masingene uMvelase ngeke sayenza lutho ke uMlungisi. This month kuzoba shushu kuzoshisa kuzoba hot ukumamzobe kanye ke naye uMlungisi. So yeah guys, we are hoping ukuthi ke uzoshintsha bandla uMlungisi this time aqale naye alungise indaba yebandla alakhe ibandla angalidungi. Angazi ke mina guys ukuthi umholo obizwa ukuthi isambane wayiveliphi ngoba nje nangezulu makuthiwa umuntu ubhekwe isambane kusho ukuthi unebhadi lebhadi. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke ufuna ukuthi le story ke siphethe kanjani phakathi ke kukaMlungisi kanye ke noSiphamandla. Bye.